Yaisho Machita, Kunuma no Pobidana, abamkena ngokhaya. La ngabe ngikhulu das khuluma nobani? Mtakhan. Yeah, singabe sikhuluma nomtakhan wavake. Extension 7 Dairatan. Yeah. Oh, yeah, ngabe uyide ya that nigga de ngibona da ku Facebook esibiza ngoSiphosethu. Ah, shout out. Yeah. So ke awuthiyami ke ngabe zikhiphani ke wena ngawe ke ku the Tuesday. Spani kuphela. Yeah. Yeah. So uthini ke manje ke njengoba mase kusondele nalama Black Friday zonke nali izinto lezi ezenzakalayo abanye banimali abanye abanamali wena ke what's your opinion ngalokho? Opinion yami mama nayo ngoba uyoganga phela but laba banayo izinto ezilahlile. Yeah. Lapha. Yeah. So manje mina ngizobathi ke wena ndoda kile Christmas party lesiphuma kuyo ndoda. Mina bengingekho la ngithola. Yeah. So angplug lapho so bobambile or ihambana or hayi bengabambanga nje. Yeah. Bengabambanga khona bogogo la. Yeah. Ngogogo hayi. Ama-2K obvious labatana sibaziyo. Abo ba. Ngifike vele ngomtime ngabo 7. Yeah. 7 yeah. Yeah, but you enjoy it. Yeah, leso sikhathi sincane nje ngienjoy ngoba sambe lapha ngo-10. Okay. So ungayirecommenda nje wena leyo ndawo le ubuye kuyo ukuthi hayi abanye abantu bangaya kuyo na. Yeah, umgangatho obvious abantu bala eMzumbe depend umgangatho so abuye lapha. Okay. Usounda as if man iMzumbe awuthiyami uyayiphakamisela uyayithola. So awungitshele ngeMzumbe awuthiyami uzikhiphani wena ubani wena la eMzumbe? Ngubani? Yeah. Kuntanga amaningi amagama ngibiza ngakhona bathi Gatsani khona abantu Daki. Yeah. Maningi Siphosethu. Yeah. Ma uDaki ke udume ngani uDaki? uDaki dlalela idisk, share music, content creator. Yeah, lezo zinto engishunayo. Yeah, so nje mangathi manje nje ufuna something abantu maybe abafuna ukufollowa amanye followers wakho so wona ungawaplug uthini wona ukuthi ma search maybe ku Facebook or ku TikTok or ku Insta. Yeah, ku Insta uthi Black Milan. Yeah. U Black loyo uba no V IA. Yeah. Black Milan hlangana. Sure. Bese ku TikTok Daki indoda ensundu obvious space uthi Daki space uthi indoda space bese uthi ensundu. Sure. Sina ku YouTube. Bese ku Facebook Siphosethu Black Milan. Okay. Yeah. So yeah, in terms of maybe get that Spani now Tiam ne. Yeah. It's a question maybe na open-handed, open-minded, right? So uba nongamsmasha maybe Spani. Spani. Yeah. Ngamsmasha yeah. Carol. Yeah. Okay. Carol Ubus. Front, lo wase front usemathilini. Wasemathilini. Okay. Hayi ngisho ukuthi ke awuthiyami ke une choice ke awuthiyami ke banenhlanhla ke ukukhethwa okay ke awuthiyami ke mase sithi maybe ke siyabuza ke yini maybe into maybe uenjoyile maybe kulonyaka ngoba manje maybe unyaka manje soyaphela manje siku November and manje end of November and manje masithi siyabheka so abantu abaningi it's a reconciliation for izinto zabo. So when what have you learned kulonyaka lo this year is 2025 yini into wena ongayipick up uthi this is one of my highlights as uSiphosethu as uDaki as nje iartist maybe dale music leluyenzayo. Nje into engayisho ukuthi yabo le ayifayanga grand according to my plans
ama-plans wami ngawaplana from kudala ngithiwa le year bengifisa ngabe kube grand but sizozama nini next year ngisho. Yeah. Ezinye izinto azenzakala ngendlela engifisa ngayo. Sure. But what will I do to improve those zinto or ukuthi excel lezo zinto is to like ngiphushe kakhulu music wami. Everything engiyazi ngidedicate ngithiwa. Yeah. Njengesipande sencinga kuso ngithiwa. Sure. Singifakile ukudla yabo like next year ngifuna like kube ne-improvement. Yeah. Kungabi lo Yeah, singasebenzeli. Yeah, singasebenzeli ngemuva. Yeah. Kuya phambili igoma. Because of if ever maybe nakhona, what is your opinion in terms of nakhona uyabona maybe nje isikhathini samanje singabantu abamnyama sisebenzela ipapa yayithola. Yeah, so yini enye into maybe nje singathi maybe manje Joe singayehlisa nje ukuthi siba abantu maybe abakwazi ukuthi mama sebenze okanye mama yenza izinto bayenza izinto nakusasa izoba i-asset okanye izoba i-long term income. Into engayisho mina leyo part leyo ukuthi save imali nje. Sure. Get a card la ukuthi la le mali angithinte noma kunjani. Sure. Ubeke double. Ubeke le ezokukhavara izinto. Yabo. Get a license. Yabo. Sure. Span masithola sibhaya so drive and uyahola grand into ezikanjalo. So ungajabuleli into ezimanje yabo. Sure. Like ama long term now. If une license long term. Long term. Yeah, we can drive the truck, you can drive anything. Leyo nto i-driver as long as nje izokufakela imali. If we do business, leyo business le investa kuyo. Take your time, ungabi indaba nokuthini. Yabo. Like dedicator. Yenza into ngoba uyayithanda ungayenzi because of my push isikhathi. Na isikhathi sama push isikhathi uzobhayizisela yabo. Yeah. Faka imali ebank. Use license. Yeah. Ngiyazibonga nje